Ake sizifune sizithole Mabhodla TV. Mabhodla TV. I know my story. Mabhodla TV. Inake benkashana kaMenze niphuza umlaza ngameva. Sisahleli kulona kuhlelo lapha lukaMabhodla ake sifune sithole. Siye sishoke njalo ukuthi ke kulolu hlelo silanda abantu abanohlonze, abantu abasibuyisele emuva kwimpande lapho sasiphuma khona. Ingakho ke silanda abantu abafana noNkululeko, silanda abantu abafana noMama Duma. Basebaningi abantu abasaloke befikile kulona uhlelo ake sifune sithole. Namuhla ke ingane zakwethu ke sihleli lapha nensizwa yakaduma okuyiyona ke sithe asibizeke namhlanje kulolu hlelo ake sifune sithole ukuthi singobani thina. Sokhumbula ke ingane zakwethu ukuthi ke wonke lama video mawafuna ungahamba kuyosibheka lapha ku YouTube channel ufike usearch uthi I know my story, noma uhambe uyosibheka lapha na epage lethu lapha na TikTok ufike usearch uthi Mabhodla ake sifune sithole. Mfokaduma asikubingelele kulolu hlelo ake sifune sithole. Ngiyabingelela kakhulu abalandeli nababukeli ebeMabhodla TV. Mhlambe ke Mfokaduma ngakuthi usithatha usibheke esithombeni ukuthi ubani Mfokaduma. Masikhuluma ngomfokaduma, sikhuluma ngomfana nje umncane owakhulela eMpumbulu. Inkaba yami yawela khona lapha yana eMpumbulu. Noma ke ngahamba ngimfishali kakhulu lapha eMpumbulu. Ngase ngimuvela la indaweni ebizwa ngokuthiwa iseDazinuki. Yes. Yebo, ngahlala khona ke nje isikhathi eside impela. Kodwa belokhu ngishintsha indawo ngoba sihlale nje khona la kaNdlovu ngaKaNdlovu. Le ndawo ebizwa ngokuthiwa iseQeleni. Yes. Sase sesimova futhi sase sesiya lapha yana ke kaCutshwayo. Yes. Yebo kunjani impela. Yes. Mfokaduma sithe nathi asithathe igxathi mfethu sik-invite lapha kwaMabhodla ke sifune sithole ngokubuka mfowethu ulwazi okuqhamuke nalo lapha na ku TikTok ma social media njalo njalo. Sithi asikubhize namhlanje mfethu ukuze ukwazi ukuthi uzosikhanyisela because lapha kwaMabhodla ilapha esithekela khona impande sibuyisela abantu kwantu. So siyafisa ukuthi abantu uma beqhubeka bebuka lolu hlelo la kwaMabhodla bese bethola ukuthi bangobani sisuka phela sisuka khona. Mhlambe Mfokaduma ungakwazi mfowethu ukusicacisela namhlanje ngoba besihleze sikubona ukhuluma kuma social media ukuthi usicacisele bukhoma ke namhlanje sikhona kulolu hlelo ukuthi umuntu wafika kanjani la ngaphansi komhlaba. Baba Mabhodla, ngiyafisa ukuthi ngiqale ngijule ngokukhula kwami kuqala before nje ngifike echazeni izinto eziningi ngoba ziningi igameko engihlangabezane nazo ngenkathi ngikhula baba. Okuyizona ezingenze ukuthi ngifunde izinto eziningi ngempilo because ukukhula kwami ngikhule nje bengile ngane lena ihlukile kakhulu. Bengeke ngithi mangilele ngibe naleso siphiwo nami sokuthi ngizibona ngumuntu osukelele kodwa futhi efike ephuma emzimbeni ahambe. Uma ngiphuma ngihamba ngiyibone sengathi sengingena into engathi ingoqo. Yes. Eya nje ngaphansi komhlaba. Uma ngingena la ngaphansi kwale ngoqo ngifike ngaphansi komhlaba ngiphile lapha yana bengiphila ke ngaphansi komhlaba ngihlale nezalukwazi namakhehla khona. Impilo nje nakuyaphilwa kunemizi no round abasezingeni elihle kakhulu la ngaphansi komhlaba. Into ebiyenzeka ngiphinde futhi ngiphaphame ngizibone bihlala nje lento lena yenzeka ngoba bengingagcini ngokuthi ngiphile ngaphansi komhlaba kuphela. Bengibuye ngibe umuntu ozibonayo futhi esuke ndiza ngilikhulu ishodi ihamba emoyeni ngizibone futhi sengathi sengiphila kwamanye amazwe. Yebo nakhona futhi ngiphile kakhulu emoyeni, ngiphila kwamanye amazwe futhi emoyeni. Kwenye inkathi ngizibone sengathi ngiphile emaweni, ngihamba emaweni nakhona futhi kweminye imizi futhi nakhona emaweni. So ngumuntu obenalezo izibonakalise njalo. Ngiyaphuma ngiya ngaphansi komhlaba. Kwenye inkathi ngizibone ngindiza ngemoyeni nakhona ngizibone sengathi ngiyaphila futhi kwamanye amazwe. Yabo beka impilo yami nje ikhule injalo ebusuku mangilala nje ngiba nalezo iziphiwo lezo. So lezo iziphiwo lezo izona ezingenze ukuthi
ngi-experience izinto eziningi ngempilo njengoba ngiyaye ngihlezi ngibachazela abantu abangilandela kakhulu ukuthi impilo isemoyeni kakhulu ayikho enyameni ngoba ngangisuke ngiunderstanda lezo zinto lezo ukuthi mina ngiphile kakhulu emoyeni ngangokuthi baba amabhodla nginabantu engibaziyo emoyeni mina thola ukuthi uma sengivukile abantu angibazi kodwa mangilele ngiyabazi ngiyaphila noma ngakuthiwa nje futhi sengivukile ayi labantu angibazi kodwa futhi mangilele yenye impilo futhi ebengeke ngiphile so lento ke ibiyenzeka kakhulu baba okunye futhi obekungimangaza kakhulu ngangena entweni engathi iurawundi nomnyango urawundi uma ngena kulento lena engathi umnyango urawundi ngiqhamukele kwamanye amazwe engawazi kodwa kulamazwe lawa kuphila khona ilwane zodwa ngiyangena nje kulento ngoba umnyango walento ngathi uJerry like mufaka isandla nje uphumela ngala uphumela kwamanye amazwe so leyo nto futhi beyenzeka ngimncane uthola ukuthi ngiyangena kulento ngiyafika la ngificilwane zodwa ngiyadlala futhi ngidlalela nezilwane lana yabo nje bekwenzeka izinto eziningi nje imangaza izi strange ngempilo yami mangikhula ngingane umuntu wafika kanjani la ngaphansi komthunzi welanga mfokaduma mhlawumbe ungakuthi ukusithatha usibeke isithombeni baba mabhodla indaba yokwakheka kwabantu udaba olujulile kakhulu lo daba futhi okuphikiswa nalo ngalo kakhulu ngoba sithe masikhula safundiswa izinto eziningi zifika kodwa ngenxa yamasonto amamishini iBhayibheli so konke lokho kwakufika kusenze ukuthi siqhelelane neqiniso kakhulu ngikubeke lokho ngoba masubheka umlando wethu nowabo uhluke kakhulu umlando weBhayibheli uma ubheka oweqiniso wethu ufike uhluke nakhona yebo masikhuluma ngabantu baba abantu baqhamuka emanzini masikhuluma ngabantu abantu baqhamuka emanzini and uma beqhamuka futhi labantu laba emanzini baqhamuka ngeindlela ezihlukahlukene abantu baqhamuka olwandle baqhamuka izibeni even ezihlahleni kwaqhamuka abantu kunezihlahla ezazala abantu kunenye ivideo enke ngayiposta kwi-account yami ngoba khona engithe ngibachazela lokho bangiphikisa ngase ngibapostela enye ivideo yesinye isihlahla esithe siyashawa lapha kulamazwe lawa amanye ala ko Zimbabwe kwase sekuphuma amanzi amaningi yebo kwakunalezo izihlahla ezazinjalo ke ezazinamanzi kakhulu lapha phakathi so lezo izihlahla zayidabuka bese seqhuma abantu phakathi sikhafula abantu phakathi kodwa kwangebona abantu abasesiqinisi njengesithi babe yilwane yebo abantu la beqhaya khona baba baqala abantu beyilwane akufikanga abantu abanesiko esinjengesithu kodwa kwaqala abantu befika nje beyilwane ezihlukahlukene emhlabeni kwafika abantu abama homo sapiens okwabantu abafana nemfene abantu ababe ama aliens abantu ababe yilwane ezihlukahlukene uthola ukuthi mhlawumbe umuntu kodwa futhi desimthamo uqamu yabo kwabantu nje abayilwane ezihlukahlukene yebo mhlawumbe masihlabela phambili mfokaduma ngifisa ukuthi sithinte le ndaba yemap namhlanje ukuthi ithini indaba yemap yaseAfrika baba mabhodla uma sikhuluma ngemap ngiyafisa ukuthi ngikuveze lokho ukuthi uma umlungu ezocolonizer akanginiki into eyiqiniso yonke into akunikeza yona isuke yakhiwe yeyiba masiphosi yayikube yifiki so imap abasinikeze yona ayona original iyifiki ngakubeka nje kanjalo ngoba isifundisa ukuthi thina sise south kanti ngokweqiniso thina sise north asikho south yebo sise north thina siphezulu asikho phansi njengoba bona besifundisa ukuthi siphansi indaba ke iqala phike baba ngoba omunye uzoyibuza ukuthi why behlanazela ama direction iqala la ekufikeni kwabantu ukuthi abantu bafika nini kanjani ngoba bona bebewufihlile umlando ngithi ekuthenini abantu bayimvelo baqhamuka emanzini bese besakhela istory phela bona sabe siqhamuke eEurope ukuthi abantu bafika kanjani so yonke into abayenzayo ke manje kufanele ivune bona njengoba bona benza sengathi abantu baqala kulolu hlangothi olungalena ngalena bekhomba ku-Egypt kanti besingenawo amabhoda la emhlabeni iAfrika beyiyodwa so masikhuluma ngeAfrika nje
sikhuluma ngezwe elilodwa elingenamabhoda. So iEgypt yayikade iqala ngala ngakuthina njengoba sengishilo ukuthi thina siphezulu, iEgypt iqala ngala ngoba siphezulu. Thina sifakazelwa yini? Sifakazelwa ile civilization ebizwa ngokuthiwa iAdam's calendar. Oh yeah. Nakhona futhi kudlalwa ngathi akusi Adam's calendar. Babentshontsha umlando njengoba sengishilo bona bese besinike umlando lo wabo ukuthi phela uAdam umuntu oqala umlungu kanti abantu bayimvelo futhi kwakwabantu abamnyama. Abantu abamnyama baphile billion years ago. Abelungu bafike ngo 5000 years ago ingane zayizolo. Yes. Nakhona kunomlando wakhona ukuthi bafike kanjani kodwa ngifuni sonke lapho ngelinye ilanga. Yebo. So besebenzela bona ke ekutheni lo mlando uvune bona. So bona bayayithatha ke lento bathi Adam's calendar kanti inzalo yelanga, not Adam's calendar. Inzalo yelanga, the birth of the sun. Njengoba uyakuzwe nathi kuthiwa sinzalo yelanga noma bebingelelana abantu ngesintu, bantwana belanga sinzalo yelanga. So leya civilization i-foundation yomhlaba lebizwa ngokuthiwa iAdam's calendar, inzalo yelanga. Yebo, i-foundation yomhlaba. Uma uzokwakha indlu udingani i-foundation. Yes. Bese sekuzoba ke nayo futhi la civilization leyana i-foundation yomhlaba. Uma uyibhekisisa kahle kunamatshe laphana aqondene nama stars. Kune civilization la eqondene ilena elapha inzalo yelanga, iMonomatapa nale yalapha iPyramid lapha yana eGiza kule ndawo esibizwa ngeGibhithe manje. Yes. Yebo. So yonke lo mlando leni sinawo ngala ngoba kukhona ngisho umoya lapha eCape Town, kukhona ngisho nala ekhona khona amathamba ama-Homo sapiens museum elana eCape Town ayikude akhona okukhombisa ukuthi impilo yaqala ngalana eSouthern Africa. Hayi ukuthi impilo yaqala la beyikhomba khona nakhona beveza uAdam noEva. So ubugebenga bakwenzile ukuze silahleke lo mlando wethu ukuthi bethathe le civilization ebizwa ukuthiwa inzalo yelanga bese beyibiza ngeAdam's calendar ngoba phela njengoba bethi Adam angenomuntu oqala bakhombisa ukuthi la kwaqala khona impilo. Okusho ukuthi impilo yaqala ke eSouth Africa ngoba le civilization ila eSouth Africa. So umhlaba baba waqala eSouth Africa. Uma ujula ngokomlando ufika ukuthole lokho ukuthi umhlaba waqala from South Africa to Ethiopia. Yes. Ngangokuthi abantu okuyibona abakhala civilization le abathi namhlanje umhlaba waqala ngayo lapha eEgypt nalapha ko North East Africa lapha kwaIsrael. Abantu ababesuka la eEthiopia babephila labo bantu la ngaphansi komfula iNile River. Yes, yiba abanyuka basakazeka bayokwakha iEgypt le lapha phezulu manje. Abantu ababodwa futhi abaphinde basakazeka bayokwakha iEurope ngoba ngisho iEurope le bekunabantu abamnyama emhlabeni bengekho umlungu. AmaChina oqala bekade emnyama. AmaChina. Yebo. Uma bengangikholwa abantu bangangena ku Google bebheke black Chinese ufike uwathole lawo maChina atholakala sikhona izithombe zawo. iChina nje amaChina aqhamuka lana eAfrica. Yebo, aqhamuka kule civilization lo mbuso owaphuma lapha eEgypt wasakazeka iAsia naseEurope. Even naseEurope futhi kwakade khona abantu abamnyama. iAmerica nje bekade iphethwe abantu abamnyama. Umlungu engakafiki. Lo America biphuzwa abantu abamnyama. Kunabantu bomdabu ababizwa ngokuthiwa ama-Native Americans. Ilaba abahlezi beveza behamba ngamahashi, bathanda ukumemeza, bagqoka nezinto zesintu ubuhlalu. Yes, ama-Native Americans. Yebo, ibona bokuqala nqa bomdabu. Uma bhekisisa kahle ba dark skin. Yebo, akubona belungu. Yebo. Bese sesizoba nabantu base-Australia bebemnyama, abantu bomdabu. Zonke lezi zinto mabengayikhola abantu abayisearch ziyatholakala ku Google noma ngabe yipi ngisho incwadi zikhona. eAustralia nje bekhona abantu abamnyama basakhona namanje. Yes. Ngoba abantu mhlazane bakheka baba njengoba sesishilo sathi abantu baqhamuka lapha yana emanzini. Baqhamuka sebeyilwane ehlukahlukene. Bathe mabesuka kule process yokuba yilwane base sebengenela ke sebeba yini sebeba abantu ke manje. Omunye uzoyibuza umbuzo ukuthi pho nje baba beyilane baba kanjani abantu. Omunye umbuzo obalekile lo umuntu ozoyibuza wona. No, ngale nkathi abantu bedaleka beqala lana eSouth Africa. Labo bantu labo babeyilwane up until kwehla imimoya ebizwa ngokuthiwa ama-Anunnaki. Kodwa mina ngiyayingivama ukusebenzisa kakhulu ngithi imoya yaphezulu ngoba imoya yomkhathi. Yes, kwehla leyo moya ke leyo. Iyona eyafika la emhlabeni ngoba la emhlabeni lo mhlaba esikuwona uyi-motherland.
Motherland. Umhlaba lo nganye lo muntu wesifazane. Kuchaza ukuthini lokho baba makuthiwa umhlaba uyiMotherland. Uma kukhulunywa ngomuntu wesifazane kukhulunywa ngefeminine sikhuluma ngamanzi. Makuthiwa abantu baqhamuka emanzini. Even umuntu wesifazane urepresenta ini? Urepresenta ifeminine energy amanzi. Yingakho ngisho isibelethweni uma kuukuthi kuzokwakheka umntwana qale emanzini kuqala. Yes. Aqale lapha yana eba unoshobishobi kuzeke lama process wonke abantu bayawazi. Kodwa nje uqala nje emanzini umntwana yabo ngoba amanzi ayisisekelo somuntu ayinzala abantu amanzi yebo sona ke njengoba amanzi represent umuntu wesifazane nomhlaba futhi nawo urepresent umuntu wesifazane futhi ngiyaye ngikhulume ngoMadagaye umama womhlaba umuntu wesifazane loyo yebo amanzi unomkhubulwane umuntu wesifazane loyo yebo sona ke lokho kuyakunika ukuthi la emhlabeni kwakade kukhona abantu besifazane bodwa. Yayibona ke inkinga la ikhona bathini owabo umlando kwakade kwafika indoda kuqala kodwa lo wethu thina umlando wangampela uyakuphika lokho uthi kwafika abantu besifazane kuqala la emhlabeni ngoba lena iMotherland beqhamuka emanzini represent umuntu wesifazane ifeminine energy yebo baba khona la phansi emhlabeni o represent umuntu wesifazane nawo futhi yes up until ke kwehla lemoya yama anu yakhe eqhamuka phezulu then yayisifika lana kwase kuba khona ukuhlangana ke kwemoya then kwase seqala thina ke thina so thina siyinzalo yani siyinzalo yemoya yaphansi neyaphezulu yebo ifeminine and masculine energy mina ngeke ngithanda ukusebenzisa kakhulu lento ama energy abanye kodwa bathini ama anu yakhe ngoba umoya waphezulu okuyi masculine energy yona irepresentwa yini irepresentwa umkhathi lapha yani ilanga yebo ifeminine amanzi bese sekuzoba ke umhlaba so okusho ukuthi umhlaba ke kwakuphila abantu besifazane bona abantu bokuqala kwakuwabantu besifazane la emhlabeni beqhamuka kephi olwandle nasemfuleni beqhamuka emanzini nasezihlahleni njengoba sengichazile kuwabantu besifazane bodwa okusho ukuthi kumhlaba wonke njengoba sengichazile ukuthi emva kwaloko futhi umhlaba bowukadunga la from South Africa to Ethiopia kwasuka labantu laba baya kephi basebeya lapha yana eEgypt basakazeka futhi koEgypt basuka lapha futhi basakazeka eEurope yonke basengishilo ngathi ama China ademnyama abantu base Europe lapha yana ngifa baso German koba eEurope beyade kukhona abantu abamnyama bodwa ke so ichaza ngelilanga mhlambe eyabelungu ngoba uzobuza umbuzo awomunye baqhamuka apha abelungu pho bafika kanjani yini sekukhona abelungu manje omunye umlando futhi loyo ujulile mfoka Doma siyathokoza mfowethu ukuthi usithatha usibeke esithombeni mfowethu ngendaba ye map yethu yaseAfrika because sibaningi sidukile sazi ukuthi imap ekuyona yona ile eyaqhamuka nabakama ngezandla kodwa namhlanje sesiqala ukuqonda ke manje sazi ngicabanga nomlaleli wayo le podcast usezoqonda ukuthi ithini indaba yemap ngoba all along besazi ukuthi thina sise south mase usuqala ukukhombisa ukuthi kahle kahle sonke sise north yabona so lokho ke kuzokwenza ukuthi sivuleke nathi manje la kade sivaleke khona enkungwini yethu ngoba zonke izinto esikhulele phambi kwaso sikhule sifidwa zona bake babuza abanye abalandeli la nganginonkululeko kodwa ke ngoba ngiyabona ukuthi ulwazi lenu luhambe nawe uyazi ngendlela emangilalela ama video akho lapha na ku TikTok ngendlela okuchaza ngayo indaba ye-ice wall sengithi ngikubambele khoneni namhlanje engakafiki nayo unkululeko uyochaza ngendlela yakhe ukuthi ithini indaba ye-ice wall baningi ababuzayo ukuthi why yagadwa kangaka ukhonani ngale kwe-ice wall baba Mabhodla nababukeli yes walithinta udaba olujulile yes khuluma indaba ye-ice wall inkinga ke la ikhona ayiqali nge-ice wall iqala ngomhlaba ukuthi wona umhlaba umkanjani ngoba abanye bathi uyindingilizi yes abanye bathi uflat kuvela izinto ezihlukahlukene kufanele siqale lapha indaba siqale nje impandeni masikhuluma ngomhlaba baba njengoba sengishilo ngathi umlungu akakunika iqiniso umhlaba ulona ibhola umhlaba uflat sonke sila phansi emhlabeni yebo yabona emva kwe-ice wall yeminye imhlaba yeah lemhlaba bona bayikhomba phezulu bethi umhlaba uyibhola yes ila phansi sila phansi sonke eplate yebo la eplateni sonke ngale kwe-ice wall kuneminye imhlaba eminingi kakhulu thina sisesenta so laba bathi umhlaba uyibhola uyaphenduka shoot amampunga no lutho
umhlaba uflat, silana phansi nje ngale kwe-ice wall kuneminye imihlaba eminingi kakhulu. Lento lena imkanje na baba. Masikhuluma ngomkhathi, sikhuluma ngamazwe aseinkanyezini. Inkanyezi lapha namazwe kufana nokuthi amazwe. Njengoba umlando wethu uyakusithatha uyosiphosa kephi, uyosiphosa lapha emkhathini. Yebo, njengoba ngishilo futhi ngathi kwaqhamuka imoya yaphezulu neyaphansi. Leyo moya eqhamuka kuma stars. Amanye amazwe la. Amanye amazwe. Ubuka ama stars phezulu ijule kakhulu indaba yama stars ngoba lapha kunamazwe. Yebo. So uma usuku ubuka ama stars nje phezulu ubona amazwe, kunamazwe lapha deep lapha ekujuleni komkhathi. Yes. Then ke bese uyabuya uzongena la phansi kuthini. Omunye umhlaba futhi lo obonayo la. Neminye futhi imihlaba eminingi ngale kwe-ice wall bese siza ngaphansi. Nakhona futhi kusayimihlaba eminye futhi. Le mhlaba baba ngikhuluma ngento engitsinzwa bethi, ngikhuluma ngento engiyaziyo. Njengoba ngishilo ngathi uNkulunkulu ngisayingane ubenginike leso siphiwo so ukuthi ngiye ngizibone ngingaphansi komhlaba ngiphila khona. Ngaphansi kuyaphila baba, kunamazwe amahle futhi kakhulu civilized ngalendlela. Ngangokuthi izinto zakhona lapha ngaphansi baba, umfula yalapha yana, orawundi bakhona, ungaze ububuka kanjena ungafisa ungavuki. Kuhle ngalendlela xa ukwenza. Njengoba usuku ubona lezi zinto zoma 3D. Kuhle lapha ngaphansi baba kakhulu. So la mhlaba ngiphilile kuyona kakhulu. Bese sekuzoba nangala ngaphandle futhi njengoba ngisho ukuthi bengiyake ngene entweni engathi yilento lena iujeri ewumnyango bese ngiphumela kwamanye amazwe. Nakhona futhi ngalana emaceleni kwethu kunamazwe amaningi kakhulu sizwe sakithi esinawo la esiphila nawo la emhlabeni njengoba sikhona nathi. Yes. Ukuthi ke begade ice wall laphana ingoba bayazi ukuthi thina basithathe basibeka ejele ngokolwazi basicolonize umqondo. Sina sifana nabantu abahlele ejele ngoba sinekwanga iqiniso. Sazi ukuthi umhlaba uflat. Sazi ukuthi njalo umhlaba uyindingilizi. Kanti umhlaba unjani? Uflat. Amazwe bawakhomba phezulu. Kanti sila phansi sonke. Yebo sila. Ukuthi uma ufuna ukungena uphumele komunye umhlaba kunama gate khona la. Yebo kunama gate khona la. And kunento abantu abangayazi. Ukuthi kule mhlaba le eminye kuphilana. Omunye uzoyibuza lokho ukuthi kuyini ephilayo. Ngaba abantu abafana nathi. Ngoba umhlaba senguqalile ngasho ngathi umhlaba waqala ngabantu ababeyilwane. Abantu bebengebona abantu njengoba sengichazile umlando ukuthi bebeneziqu zezilwane. Kunamazwe ke okuphila lezo izilwane zonke ezizaba khona emhlabeni. Kunabantu baba bayibaba amahashi. Umuntu kodwa uyihashi. Izwe labo kuyiphilela bona. Yes. Bese sekuzoba abantu abama alien. Kunamazwe abo kuyiphilela bona. Ama reptilian kuyiphilela bona. Kunamazwe ahlukahlukene nabantu abahlukahlukene. Kwenye inkathi kuphila ama aliens uthola ukuthi ayafana nathi. Kodwa umehluko uthole ukuthi mncane kodwa bama aliens bona. So lapha emva kwe-ice wall kuphila idalo eziningi ezihlukahlukene. Nayo ke ingozi la ikhona imibuso oyi2 emhlabeni. Khona emkhathini ngiqale khona. Kunombuso wobumnyama nokukhanya. Nalapha yana futhi le emhlabeni la sikhona imibuso omibili. Kukhona eyobumnyama neyokukhanya. Phansi komhlaba kukhona eyobumnyama nokukhanya. Sona ke njengoba befihla kanje indaba yokuthi singazazi lezi imfihlo ingoba bayazi ukuthi thina basidayisa lesizwe lesi ama Europeans basidayisele embusweni wobumnyama njengoba siphethwe isystem siphethwe isystem yobumnyama. Lezi idalwe iphethe umhlaba baba ezinye iziningi siqhamuka kwamanye amazwe ngangokuthi uma uzwe kuthiwa kunezife ezofika izife eziningi ayisekho ngokwenyama zispiritual. Bayahamba bayokhuluma nalezi zilwane eziphila ngale bese sezeza kuze lana izilwane eziningi then bese seqala izifo. Ama brand amaningi akhona ngayengezwa elithinta umfowethu loyo nto lena ekhuluma ngama brand ukuthi ama brand kunokungcola okwenziwayo ama systems omhlaba. Yebo uqinisile o-operator balezo zinto yilezi idalwa lezi eziphilayo ngale eziqhamuka lapha emva koma ice wall. Yes bona bayahamba bayokwenza idini nalezi idalwa zobumnyama bese bephasa isystem yomhlaba ngokumnyama kahle kahle basidayisa besidayisa enhlanganweni yobumnyama. Yebo kodwa kusho ukuthi ke la emhlabeni kuphila unhlangano yobumnyama kuphela uhlukene kabili umhlaba umbuso okhaya nobumnyama. Kodwa bona ukuze bezosicolonize singawazi amaqiniso besibambe bezivalele kahle ejele abasifihlele ngomhlaba ukuthi umhlaba uoperate kanjani. Yebo
awufihlo lo mlando ukuthi abantu bokuqala kwakuabantu abamnyama, umhlaba woqala kukhona abantu besifazane, lo yadinga ukuchaza ukuthi umhlaba oqala kanje. Akayifihla yonkeke leyo nto manje. Bese bezoveza ke lokho kwaboke manje ukuthi ibale elimhlophe, ibale lafika kuqala emhlabeni, Adam no Eva wayemhlophe, yonke ke lento isishintshiwe manje sebecindezela ibale lo original elimnyama. Baba uma sekuthiwa sijule singakhohlisani manje. Awukwazi ukuthi uthi kunomuntu uNkulunkulu ambumba ngomhlabathi bese ba umlungu. Masithatha umhlabathi suxova manje liphi ibale liphumayo. Elimnyama. Yabo so nazi istories zabo hamba masujulile. Ubaphi kubona lento ayikho kahle izitori zakhiwe lezi yababa engelona iqiniso. Bacindezela umlando weqiniso so kufanele besibeke ejeleke ngoba umqondo uyingozi mncane kodwa uyakwazi ukuthi umuntu acolonize ngolwazi ongelona. Wena uzukhola ukuthi ulwazi luyilona lapho usukuhlele ebumnyameni usukuhlele ejele. So sibekwe ejeleke ingakho imap kufanele ihlanazele. Ulwazi kufanele ihlanazele. Ingakho kufanele wakhelwe izikole uzofundisa lokho kwabo. Ingakho ungafanele wena ungazazi ubuwena uniko kwabo ngoba bakubeka ejele bacolonize ngokomqondo. Yabona mawusukhuluma kanje mfowethu mhlasimpe I think nalabo abahleze bene debate ngoba khona abaye bathi umhlaba uyibhola baqhamuka abanye bathi umhlaba uflat njalo. Sengiya ngokuqonda ke manje uma ukhuluma kanje ukuthi umhlaba uflat because abantu abaningi bebenako lokho ukuthi hayi umhlaba hayi uyibhola. Bathi mangabe kuukuthi uflat pho ilanga lisithela kanjani yini ehambayo between umhlaba nelanga. Angani njengoba nje ngiphinde ngichaze baba ndikhona bezoyizwa kahle abantu. Ubusika ngala kuthina. Ngalena eEurope kuyini kusuke kuba khona kuba yihlobo kubona siphambana kanjalo. Ilanga ke lisangala okwamanje ngoba bekusayihlobo njengoba kuqala ubusika kuthina lizomuva liye kulolu hlangothi olingakubona. Hayi siyabonga kakhulu mfokaduma. Sibonge mfethu ukuthi usichazele noma sazi ukuthi ke akuthina sonke sobona ngendlela efanayo because bakhona abazoqhamuka kuma comment section nama debate. Abanye bathi umhlaba uyibhola, abanye baqhamuke bathi umhlaba uflat. So kodwa ke sibonga lencazelo nje mfowethu osinikeza yona ukuthi sazi ukuthi cha umhlaba lona why kuvinjwe lapha na kwi-ice wall, why kube nezinkinga ezingaka othola ukuthi kunabantu nje abafuna ukubophela ukuthi ufuna ukusuka la uye komunye umhlaba njalo. Masiloko esiqhubekile lapha mfokaduma sifuna ungayishiyi ngaphandle le ndaba kaYeshua because baningi abantu abaloke bebuza hlangana nalama comments kuma comment section bethi ithini indaba kaYeshua. Yes ngiyazi abaningi bebeyibuza naNkululeko kodwa uNkululeko nayo uyofika ichaze ngendlela yakhe but ngifisa ukuthi ngiyibuze ngoba wakwayithinta ibuka enye yamavideo akho. Ithini indaba kaYeshua ngakube kufanele insimkhonze ethini uYeshua noma mhlasimpe uYeshua kanankingi wala eAfrika njengoba besha abanye. Mhlasimpe ithini indaba yethu noYeshua because badidekile abantu. Abanye bathi sikhonza uJesu oneyinwele ezinde onamehla blue lo Jesu bathi uyiforeigner. Abanye basho njalo bathi uyiforeigner lo Jesu lo. Angiqale ngixwayise kuqala baba. Ngifisa ukuxwayisa abantu bakithi ngesiHebheru kokuqala. Yes. Baningi abantu abakhuluma ngoYeshua Yahuwa kuthiwa kwayinkathi kukhulunywe ngoNkulunkulu ngayigama lesiHebheru. Ngicela ukuzoxwayisa abantu kakhulu okokuqala ngifuna ukuvula ngakho nje ngesiHebheru. Uma sikhuluma ngesiHebheru, isiHebheru akulona ulimi laseAfrika okokuqala lokho. Yebo ke kube nenkolelo kubantu ekuthenini amaHebheru abantu abamnyama ori uYeshua wayemnyama. Yebo kuyiqiniso lokho baba, yebo uYeshua umuntu omnyama wala eAfrika. Kwantshontshwa kakhulu imilando yakhe yayutwistwa yayiswe eEurope. Yes. Yebo kodwa ngemhlazane sebakha uJesus Christ bantshontsha kakhulu izinto zaseKemet eEgypt zoHeruna Asethe Black Madonna yaba uMaria kwakhiwa kwantshontsha nakhona kodwa nangalana kwaphinde kwazontshontsha nemisebenzi kaYeshua. Yebo ngiyakuvuma lokho. Nabantu futhi beBhayibheli kwantshontsha imilando yethu yaseAfrika.
Yingakho ngisho nawe mase kuthiwa hlala phansi ijula manje uyababuka abelungu baqhamuke Europe. Yes. Lapha yana eEurope babehlangana nokukholwa ngoba ukukholwa kona eBhayibhelini kukuthintwa oEgypt. Yes. iEgypt eseAfrica eyayiona abantu abamnyama. Ngoba phela lingekho iArab eEgypt. Yes. Kwakukhona abantu abamnyama, ofara abamnyama, amakhosi amnyama. Uma ngakhosi bangaphosisi inkosi yokugcina kwakuyinkosi uKhufu, eyimnyama mangaphosisi. Umnyama. Yabo so Egypt ibuswe ofara abamnyama. Kwahamba ke yacolonizwa amaGreek, amaRoma namaArab. So mayifika labantu bonke bafike bentshontsha imilando bambi nayo. Kwafika amaGreek nakhona afika colonizer ngenkolo ebizwa ngeCoptic Church. Kwafika abantu ababebizwa ngokuthiwa oTolimi, uAlexander. Banomgameko wabo ngenyaka siyongena egamekweni zabo nababazenze Egypt. Kwahamba kwangena amaRoma. Nabo bafika bacolonizer. AmaRoma ke ona kakhulu wona Nkosi yami. Ngoba imilando athi mayintshontsha eseyotwista lapha phesha bahamba iAfrica yonke kaMaroma besuka ke beEurope beza la eAfrica eEgypt bafike bebulala abantu amaRoma bethuma amasosha umbuso wenza lokho kubiza kuthiwa uConstantine. Yebo uyena owakha zonke lezi zinto lezi bayazazi abantu abazumlando kakhulu inkomfa oCouncil of Nicaea. Yebo zonke lezo inkomfa ba create uJesu. Jesu wa createwa kodwa kwakuntshontshwa imilando yaseAfrica. Wathuma amasosha eza la badla iEgypt yabuyela ngakubona. Kwashiswa ngisho nelibrary kaAlexander eyayikhona. Yashiswa abantshontsha imilando yonke. Bathuma namasosha futhi laba basikhona ukuthi kunemilando khona yantshontshwa yonke imilando yaseAfrica. La eSouth Africa yonke imilando kwavalwa ngeyihlahla. Babazi kahleke ukuthi le Africa yonke into yaqala la. Babefala ukuthi kufe lokho emlandweni. Kuvalwe ngeyihlahla ke la eSouth Africa. Imbhalo yethu yayikade ikephi? Yayikade ilapha yana eQumha. Yesu bantshontsha imbhalo khumbula ukuthi okhokho bethu kwakuyingcitha buchopho zokubhala ngolimi lwethu lasendulo. Angayishile esiHebheru uyofika kuyona. Ngolimi lwethu lasendulo olalibhalwa njengeyinombolo. Thina eAfrica sinolimi olalibhalwa njengeyinombolo. Asinasi isiHebheru. Lolo limi leli lona elahamba laba unozala wazo zonke ilimi zalana eAfrica. Yes. Kodwa masuhlehla ngomlando nakhona ufuka uthola ukuthi abantu abamnyama ngoba ngisho ngathi baqhamuke izilwaneni babe connect kuTeleparty. Kwahamba kwangena leyo limo ngeke ngisagxila kakhulu ekichazeni ukubulawa kolimi ngoba kwagcina nje inomlando omude indaba yolimi but ngizokhuluma ngolimi lwethu lokuqala oluyinombolo okhokho bethu yiba abaqala lento yokubhala babebhala ematsheni. Even neathi yibe bayiqala babeqopha ematsheni. Namanje mangase uhambe uye ematsheni uzofika uthole athi amakhoyisana indala. Ngizama ukulungisa abantu masibatshena lezi zinto bathi namanga yipi imilando yeBhayibheli entshontsho eAfrica babehlala ehlathini okhokho bengakwazi ukubhala ngoba bawazi umlando ukuthi abelungu basikhipha kwi-civilization. Ithina esaqala yonke into even ukudokotela kwaqalwa le Africa. La iAfrica yikhalo odokotela ithina esaqala ukulapha babeyiphupha imithi beyenza. Ithina esaqala yonke i-civilization omhlaba ekhona la. Ukubhala kwaqalwa yithina sasinendlela yethu. Abelungu bafika neyabo bacima indlela esasibhala ngayo. Sasinolimi lethu bafike bacima konke okwethu basi-introduce okwabo. Basikhipha kwi-civilization yethu then basebenza sengathi thina sasingazi lutho. Babhidliza nalesa sihlala khona futhi. Yebo indawo zethu bayibhidliza zisakhona ke kodwa ama-building. Yebo uyafika uwathola. Bathi-ke la ngikhona ngisolimini lesiHebheru ngoba ngifuna ukuqala khona ngoba lo mlando ujulile ngiyabonga futhi ukuthola leli thuba lokuthi ngikwazi ukuthi lento lena ngiyichaze. So na-ke isiHebheru ngalenkathi amaRoma engena lapha yana eEgypt ngoba kwakuhamba isikhathi kwangena amaRoma nabo bantshontsha imilando yayiswa le Europe kwaqoqwa yonke into kwabulawa abantu amasosha ehamba ebulala abantu iAfrica yonke yayisisiyiswa lapha yaqalwa phansi ke sebecreate incwadi abazocolonize ngalabantu. Bhayibheli baba kuyona incwadi engcwele yaphefumula uNkulunkulu. Abantu ngiyafisa ukuthi bakwazi lokho ngoba abantu bayeke bephikisana. iBhayibheli incwadi eyantshontshwa eAfrica intshontsho amaRoma yayiswe eEurope. iBhayibheli alihlanganisa lutho neEurope nomlungu iBhayibheli. Bantshontsha imbhalo yaseAfrica bayitwista bayithakatha. Yes bayoyithakatha lapha eEurope. Babuya badla iEgypt kwangena amaRoma eEgypt yabuyela ngakubona iGibhithe. Badla iNorth East Africa lelizwe libizwa ngokuthiwa manje uIsrael. Kwakuyi North East Africa wangewona uIsrael. Empeni state sakwaIsrael bazakhela sona ngo1948. Into yayizolo leyo ibasanda kusakha bengeke istate saka Israel. Yonke lento esiyikhuluma manje kuthiwa uIsrael izwe elingcwele
bazakhela lona leli lizwe into engelona kodwa bebefeka imlando yakephi yaseAfrika sebeyikhipha yes sebedle lamazwe lawa bawa-owner. So umuntu umebuka manje ke usebonani lapha eEgypt hlala belungu ngisesekhona ama-Arab abelungu sekuxubene kodwa kwangena ama-Roma colonizer antshontsha imlando kwahamba ama-Roma avukelwa ama-Arab waphela umbuso wabo kwangena ama-Arab ayintshontsha futhi lelizwe alidli Egypt namalento le nama-Arab ayafika eEgypt aqhamuka phi ama-Arab wona eSaudi Arabia abelungu baqhamuke eEurope bobabili bayigebengu labantu badlila kodwa eEgypt mase ngathi izwe lawo nathi siyakholwa ngoba nama statues akhona lapha yana bawadubula ngithi amakhala uwabone vele ngenamakhala yini baba wadubula amakhala amcabanga bafihla umlando ikhala uyalibona leli khala lomuntu omnyama amakhala amaningi bawaqala kabusha ezinye iziteshuzi bayipenda kodwa kwakuyimlando abantu abamnyama becima umlando yonke lemlando yeBhayibheli kwakuyimlando yaseAfrika yantshontshwa yiswe eEurope yaqalwa phansi so iBhayibheli akuyona incwadi engcole incwadi yantshontshwa eAfrika yiswe eEurope yabo nje abahlonipha belungu thina sihlonipha abantu abakude nokukhola fe ngabe sihlonipha thina into zethu lezantshontsha kuthina yebo ke kuukuthi bacolonize lamazwe lawo ngale nkathi ke sebeqala lolulimo ke lolu ke sebesonta izinto siqala lapho ke isiHebheru beyisonta lesi siqala lapho ke isiHebheru sebecindezela ulimo imbhalo yethu eyibhalwe ngathi thina sasibhalwe ngamaBantu language sibhala ngamaBantu language kodwa kusuka ke phi kusuka kulolu limo elalibhalwa njengezinombolo yes ilona elazala amaBantu language yonke lona beshawa yini na beshawo ukuthi njengoba imbhalo seyingakubona akuvele emlandweni kube sengathi yimbhalo yabo leni umuntu obonayo ayisiHebheru sikhulunywa yini sikhulunywa abelungu uzoyitshena ukuthi amaHebheru kwakade kuwabelungu angithi isiHebheru mangihlebela abantu ngibatshena imfihlo sasusela kwiIddish ulimi lolu lase-Europe ko-German kuba kwakwi-Iddish lalamaJuda namhlanje kuthiwa amaJuda ongewona amaJuda kwakuwulimi labo kwaqala lapho ke into yesiHebheru ke kwase sesifonga lolulimi lolu lususela kwi-Iddish isifana kalo se-Iddish nokuhlanganisela iyolimi ngoba benzelani khona imlando izovuna bona kube singathi lento eyabo ngeke baliveza ulimi lase-Afrika bazoliveza kanjani ngoba phela lizobambeka ukubhala kufana kubonakala la so bakufanele betwiste izinto betwiste umlando so isiHebheru siqale kanjalo ke ingakho ke ngixwayisa abantu ngithi abantu isiHebheru abanciphise kancane ngoba ngisho emoyeni asikho emoyeni baba ngiphilile phansi komhlaba ngiphilile endaweni eziningi emazweni amaningi asikho isiHebheru ukhona ulimi lakho lebele nalolu limi engilishoyo eluyinombolo kuphela emoyeni asikho isiHebheru iyona ke into yangenza ukuthi ngicwaninge indaba yesiHebheru kwenzeka kanjani isiHebheru singahlangabezani nasemoyeni uma umuntu ephiwe ngoba umuntu uphumile kakhulu emzimbeni ephila njengoba senguchazile umlando wami ngisamncane yes pho kwenzeka kanjani singabibikho isiHebheru ngoba phela uma okhokho bethu babekhuluma isiHebheru kufanele ngabe emoyeni thina sasifica isiHebheru masikwamanye amazwe asikho why so ngase ngifike ngithola ukuthi no into abayenza bazakhela ulimi labo lemhlabeni bacindezela olwethu oluyinombolo la twista lacinywe emlandweni then base beqala ke so isiHebheru lulimi lokhohliswa nolimi lenkohliso uma wena ubhizi ukhuluma ngoYeshua ukhuluma ngomuntu ongazabe hayi ngisho uYeshua yena uYeshua umsindisi yes sasithi umsindisi thina uNkulunkulu akayena khona ngisanoma uyawe manje into ekanjalo kodwa usonini nanini yebo lendlela yethu yaseAfrika iyona eyayiholi bacindezela okwethu bayokutwista but ngenxa yokuthi abantu abazi baloku bephakemisa ke lezi zinto zesiHebheru ngoba bona bayitshena ukuthi isiHebheru esiholi kanti no so bengifuna ukulungisa negama futhi ano igama lakhe akusiwe uYeshua umsindisi umuntu omnyama owalana eAfrika wazalwa ngokwenyama hayi ngomoya wantshontshwa yeswa phesheya wantshontshwa wakhuka waphenduka bampheka wabuye seyiforeigner lakuthini sekuthiwa umlungu nakhona futhi sebedestroye ngisho ivangeli lakhe uYeshua wayezobuyisela abantu kuma laws of universe kwimvelo ubuntu ukuyithanda eminyama wazalwa uma wakhe nobaba wakhe beshadile akazalwa ngumoya yes yebo wayeshadile nonkosikazi
Angazange zafela izono zabantu futhi wonke lo mlando umlando oqhamuke neagenda eseshintshiwe sewumlungu eseyiswe lapha eEurope kuphela wezofundisa wayezofundisa abantu wenzelani na kunento enithintile ejule kakhulu ngikhathi kade nomfowethu uDumo Lwelanga wakhuluma ngendaba yesibeletho somkhathi ukuthi lapha emkhathini umuntu umehamba kuno 3 days ayofika ahlale ngawo lapha yana esibelethweni somkhathi yabona lo daba alithintile uthinta udaba olujule kakhulu nami ngisazocizelela kwi-account yami but uYeshua ke nabaprofeti base-Afrika babezofundisa abantu ukuze mabefika kulo 3 days bangabhajwa yingakho ebafundisa ukuthi banenhliziyo ezinhle yenza komunye okuhle into ungayenzi komunye umuntu ongeke uthande wona ukuthi yenziwe kuwena. Ngiyezwa impela ukuthi Yeshua uyefundisa kakhulu ngalezi zinto zama frequency nalento yengqondo ukuthi iphakade noNkulunkulu ingqondo yomuntu nalento yokconnecta everything ama energies ama meditation uJesu wefundisa lezi incwadi ekuthiwa zaduka eBhayibhelini kuthiwa lezo incwadi lezo kwakususwa zona because zayizofundisa ngomuntu nengqondo yomuntu ukuthi sisebenza kanjani noThixo neuniverse. Injalo impela wayefundisa ngama laws of art. Ekutshena ukuthi uNkulunkulu uphila ngaphakathi kuwe. Kunokudla okufanele ungakudla ukudla. Awudli noma yipi inyama ekufundisa ukuthi i-diet yomuntu wayenzelani. Uma usuhamba emhlabeni kulo 3 days ulapha yana utholakala inhliziyo yakhe ilungile udlule kulesa sigaba ngoba abantu abaningi bafike babhajwe kulesa sigaba uye kwenye level yes wayithatha abantu kubayisa kwenye level yebo ulungile ulight awuzondi yabo weshu balithatha kabelungu baphendukezela yingakho bona sebesdestroya ke manje ngifuna ukukukhombisa ukuthi basidestroy kanjani. Number 1 bathini akusaphilwa ngaphansi komthetho kwafika yena uJesu safike sagezwa ngigazi lakhe mase beyawuphendukezela ke manje umlando ngala ufundisa abantu badlule kulesa sigaba kodwa bona sebethini akusaphilwa ngaphansi komthetho kodwa lo Jesu lo wangampela lo esithi umsindisi wayebuyisela abantu emthethweni kaMdala angani uyabona ke bathini bona akusaphilwa ngaphansi komthetho bakudayisa kahle bakudayisela komubi yabo bakubopha awuboni kodwa wena bakuhlukanisa noNkulunkulu yabo yebo so babuye futhi bathini hayi masusukhethe yena uJesu lo wabo ususe ezulwini sekwanele konke basidivide futhi kanti lo ngalena yena ubeshumayela ngani ngama laws of universe eshumayezani ngobuntu bambanani thandana bona bayasidivide angani uyabona leti ifavor bona manje bahlukanisa noNkulunkulu wethu bahlukanisa nobuntu basidivide nemvelo bahlukanisa yes uma sebebuya ngalaba kufundisa elinye ivangeli ngale kodwa ufika uthole ukuthi umsindisi wayefundisa elinye ivangeli angani yabo so indlela abasicolonize ngabelungu kahle lo Jesu okuthi uJesus Christ siboshiwe ngalo uyijele kubantu abamnyama ususile eqinisweni kaMdala ngoba ususe emthethweni kaNkulunkulu kwathiwa sesigeze ngegazi lakhe asisaphinde ngaphansi komthetho ngicela ukubuza ingane encane inasi isono ayinasi ngoba ayikoni esinjani esake singathethelwa ungakazalwa esinjani esingathethelwa ungakazalwa asikho isono ungathethelwa sona ungakazalwa but indlela esacolonizwa ngayo ukuze yonke into esizoyibona ngaleni ishelela iagenda yabo iphase kanti ngalena kuYeshua wayedlulisela abantu kuleya level so kuningi esingakuvezela khona okujulile okutwistiwe kodwa at the same time kuyasilimaza thina ngoba kuyasusa kwi-nature nakumdali nakwi-diet izona zonke izinto so basiqedile basingcwabe nje siphila ngokuthi besonte ivangeli likaMsindisi bemshintshe naye bayomakha kabusha ake sisifune sisithole Mabhodla TV I know my story Mabhodla TV